Ngiyakhuleka nginkomo, ngiyakhuleka nginxanxa inkunzi eblamane. Ngithe mangivuka ekuseni, ekuseni mangivuka uyangifonela uMahlobo uNtombela inkunzi ebomvu ukuthi wenkomo njengoba ngiyinkunzi ebomvu kuyafuneka kaToyota. Kunesipho esihle simnandi esibusisekile esibuye enhliziyweni ezinhle ezimhlophe ethi ehwaba. Bathi awu bakithi ngiyathokoza ke siye. Hayi. Nkomo sithi uma usivakashele ngala ukusuka nje la eKokstad wehla kuye Eastern Cape sibonga nayo inkunzi ngapha ya sicela usondele phofu. Sicela usondele phofu. Uyena nkunzi ke senzela abahlali ukuthi abangadideki. Senzela abahlali ukuthi abakadideki. Unkunzi lo. Unkunzi ebovu. Uyena nkunzi lo. Uyena lapho. Nangu unkunzi. Kule weekend besivakashele ehamba noNkomo. Samhijacka ngolwesihlanu sabuye sakhumbula ukuthi oh konje uNkomo ukhona into yakhe yavela nje la. Sathi ngeke. Nasi isipho esifanele inkomo. Sibonge. Sithi inkomo umsebenzi wakho omuhle bhuti uqhubeke nawo. Ungawuyeki siyakuthanda nathi. Nawo umsebenzi wakho siyawuthanda. E-Eastern Cape kusuka nje la eKokstad. Qala la eThekwini iToyota eKokstad. Uyazi kunkunzi. Ngokwesibini ngokusihlangana. Bafowethu masibongeni kakhulu. uToyota uThekwini Toyota udlala indima enkulu kakhulu kumcimbi wama 4x4 kwi-Team Nkunzi e-Eastern Cape. The last time silapha ekhaya saphiwa ifuel, imoto ezazileqa u-10 siphiwa ifuel mahala la. Kwathiwa masinikele khona emidlalweni sibheka ko-Binion ko-Richards Bay. Ngenxa kaToyota, amadoda xa ngabe indoda ifuna imoto mayike isonde lapha ekhaya kuyakhulunywa nale ndoda. Umuntu wabantu lona. Inxahanxaha uthe mina kanjani before sinikele eGoli. Sibuyele eJohannesburg ngoku siphinde eGoli. Sibuyisa inxahanxaha. Kwathiwa mayiqale izonyathela apha ekhaya. Izocela indlela iyavalelisa kanjalo. Asibonge. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga kwaToyota. Isandla sami sedlula ikhanda. Isandla sami sedlula ikhanda. Ngithi ngiyathokoza kakhulu. Angilutho mina. Ngiyinkomo mina ngifinya ngolimi mina. Ngiyakhonya lento. Ngiyakhonya lento. Hawu bakithi. Amen. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyabonga. Hambe kahle bhuti. Hayi, Bonga nje. ndlela nhle impela sekhala ngiyabaleka ngibuye eGoli manje. Kodwa uphinde ubuye. Hayi ngizobuya ngeke uphele lo nyaka. Uthi uhambe ubuye ukhumbule ukuthi fanele ubuye uzonyathela la ekhaya. Hawu bakithi. Hayi, Hawu, siyabonga. Mina ngifinya ngolimi. Uyinkomo. Angiyinkomo angiyena umuntu. Hawu. Siyabonga.